Wenza uJesu. Wenza uJesu. Wenza uJesu. Wenza uJesu. Haleluya bazalwane. Kuhle kumnandi. Kuba senkosini ngaso sonke isikhathi. Amen. Manje uyabona malithi ngizoba. Babambelela abanye entweni zabo. Sabahlula. Amen. Babona ukuthi yabahlula lezinto. Bafuna ukushiya kodwa lezinto zabalandelela ngemuva. Kodwa wena mawubambelele emphethweni wengubo kaKristu usendaweni right. Amen. Manje uyabona thina sibambelele. Uyabona mawubambelele. Ayikho into ezokususa kuNkulunkulu. Amen. Amen. Ayikho into ezokususa kuNkulunkulu. Yabazana. Yabona izinto ziyenzeka lezo. Izinto ziyenzeka lezo. Zithi masiyenzeka. Ziyenzeka kunjesi. Yabona laba bathengisa ama-drugs. Irizini yabo ukudukisa isu. Ukubulala intsha. Ukuthi kusasa kunale generation. Inhloso yakhe. Yiyo le nhloso. Bese kuba khona laba bahleba. Nabo banenhloso. Abahlebi bangenenhloso. Inhloso yokuhleba ukubulala umuntu ekhoneni kaNkulunkulu. Ukumsusa kulento kuyo. Ukumhlekisa, ukumyenza ukuthi yabona angabi comfortable. Inhloso yani inhloso. Bese kuba khona enye inhloso. Bese kuba khona enye inhloso. Lena ethi asambe siyendlela nje. Nalapho kunenhloso. Ususa umuntu ezintweni bese umfaka entweni. Umsusa kuphi? Ezintweni. Umfaka kuphi? Entweni. Indaba yinto. Manje abantu bayahlula. Bafuna izinto. Basuke entweni. Kanti entweni uzoconcentrate entweni. Obheka umuntu makaqala apha. Ukubona umakhi makakhe. Akhipha. Thatha ifish lane ayibeke ngala, thatha enye ifish lane ayibeke ngala. Aqala thatha isipina, thatha isamele, athi kwa. Makabeka lenye ayibheka futhi ukuthi siyalingana na. Uconcentrate kuphi? Kulento ayenza. Usentweni. Akekho ezintweni. Ngokuthi angeke akhe ngapha akhe nana. Angeke akhe ngapha akhe nana. Umuntu bombheka manje. Umuntu bombheka. Uyabona ukuphila kamnandi. Omunye akezi kuwe azokubuza ukuthi kanti wena why uhlala usumayilile njalo? Kanti wena why always uhlala ungaqeli uqela? Kanti wena why always uhlala uclean? Hayi, lo muntu loyo usuka nenhliziyweni kodwa akafuni ukubonisa. Unenhliziyweni neda akafuni ukubonisa. Ngokuthi ubona ungazothi makazobuza wena. Uyazidowngrade. Yena uyaziphakamisa wena. Kanti hayi makazobuza wena. Uzothola iremedy. Lokuthi teza byami ngidule kuthabile. Teza byami ngidule kuthabile. Teza jwani ngidule kina. Uma uhleli kuJehova. Abahleli kuJehova man litho njani iBhayibheli lapho? Lithi abasweli lutho. Amen. Nenkazimulo ibalandelele njalo. Amen. Nezitha zakho ziyawa. Amen. Hayi amshumayeli. Amshumayeli uMC. Amen. Program director yesinisa namhlanje. Kahle uMC namhlanje. Driver walenono. Ngokuthi driver uqolisile. Amen. Praise the Lord. Amen. Hayi. Ake bese siyahlabelela. Sibizwa nomTDK. Ngaphambi kokuthi siyenqe
sisithole sesilapha ezazosinikeza igunya lokuthi nifika kuphi kwenqe. Amen.